from verse number 1 Sizofunda ivesi lokuqala to verse number 9. siyofika evesini laka-9. Ngomkhombela asikhulekele. Amen. The second book, Paul is writing to the Corinthians, Incwadi yesibili yabaKorinte, chapter number 12, verse 1 to verse number 9. Incwadi yesibili yabaKorinte. Kumele ukuba yizibona noma ungasizi, kepha sizaphatha imibono lezambulo zenkosi. Ngiyamazi umuntu eKristu sekuyiminyaka e14, nakuba wayesemzimbeni angazi, nakuba wayengaphandle komzimba angazi, uNkulunkulu owaziyo, onjalo wahlwithwa, wayiswa kwelesithathu izulu. Yebo ngiyamazi umuntu onjalo, nakuba wayesemzimbeni, nakuba wayengekho emzimbeni angazi, uNkulunkulu owaziyo, ukuthi wahlwithwa, wayiswa eParadisi, wezwa amazwi angakhulumekiyo okungavunyelwe ukuba umuntu awakhulume. Ngonjalo ngizakuzibonga, kepha ngani uqobo, angizukuzibonga kuphela ngobuthakathaka bami, ngoba noma bengingathanda ukuzibonga bengizokuba yisiwula, ngoba bengizawube ngikhuluma iqiniso, kepha ngiyayeka. Funa umuntu acabange ngami okungaphezu kwalokho angibona ngiyikho nakuzwayo kimi. Ngalokho ukuze ngingaziphakamisi kakhulu ngobukhulu bezambulo, nganikwa ifa enyameni, ingelosi kaSathane, ukuba ingimukule ukuze ngingaziphakamisi kakhulu. Ngayo-ke nganusa inkosi kathathu ukuba isunge kimi. Yathi kimi, umusa wami ukwanele, ngokuba amandla ami apheleliswa ebuthakathakeni. Ngakho kunalokho ngijabulela ukuzibonga ngobuthakathaka bami, ukuze amandla kaKristu ahlale phezu kwami. I must go on boasting, for all there's nothing to be gained. I will go on to visions and revelations from the Lord. I know a man in Christ who 14 years ago was called up to the third heaven. Whether he was in the body or out of the body, I do not know. God knows. And I know that this man, whether in the body or apart from the body, I do not know, but God knows, was called up to paradise and heard inexpressible things. Things that no one is permitted to tell. I will boast about the man like that, but I will not boast about myself, except about my weakness. Even if I should choose to boast, I will not be a fool, because I will be speaking the truth. While I pray, so no one will think more of me than is warranted by what I should or say, or because of this amazingly great revelation. Therefore, in order to keep me from becoming conceited, I was given a thorn in my flesh, a messenger of Satan, to torment me. 3 days I pleaded with the Lord, so to take it away from me. But he said to me, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast all the more greatly about my weakness, so that Christ's power may rest on me. Tell us, Baba, incarnation of the cousin of Jesus Christ. That is what was it for you. I'm not just going to I'm not in our own place and proceed. But you call yourself a spirit and unconscious. What the spirit is in our eyes and praises and shins. Scorchele, spinde, che cammina casa di vostri Gesù Cristo. Usa
engaziphakamisi above everyone else. ukudlula wonke umuntu. I was given a thorn, Mina nganikezwa Eve a messenger of Satan, umessenger kaSathane or in earth. ukuthi ingihlalise phansi Yeah, or in control. ukuthi ngilawule A thorn Eve in the flesh enyameni to bring me down. ukuthi ngiyehlise Because I just had ngoba mina ngibe an extraordinary revelation. nesiboniso esingaphezulu So because of the revelations, ngenxa yesambulo it was going to be easy for me bekuyoba lula kimi to think that I'm above everyone else. ukuthi ngicabanga ukuthi mina ngaphezu kwawo wonke umuntu. Then a messenger of Satan Weza umessenger kaSathane was given to me, yanikezelwa kimi not by Satan. hayi ngoSathane. About the context in the sharp. Ngifuna ukuthi silungise. Again, revelation does not come from Satan. Angithi isambulo sibuyi kuSathane. But when it came over to Ukuthi mina ngiyehle ngibuye ngize ebantwini. a thought was given. Iva lanikezwa kimi. God is a message of Satan, Umessenger kaSathane. but it's not from Satan. Kodwa ibuyi kuSathane. Or in whose Ukuthi mina ngiyehlise. you control it. Mina ngilawuleke. Amen. Amen. You see, for you to understand this, Uze uyiqonde lento. I will preach, let me teach a bit. Ithi ngizoshumayela ukuthi ngicale You ngifundise. need to understand Paul, Funa kuma umqondo uPaul or Bila Kema, ukuthi ungubani. or to understand where he is. Ukuthi wena uzobona ukuthi uqonde ukuthi ungubani. He is Saul. Yena ungakhohlwa ukuthi unguSaul. He is a lawyer by profession. Yena uyiloya ngemfundo. Yena uphethe imibhalo lomuntu. Umjuda wamaJuda. He is a Pharisee. Yena ungumfarisi. Hayi akusuka ukuthi nje okwenzisayo. He is a highly educated. Umuntu ofundeke kakhulu. And not only that, Akupheleli lapho. he is also dangerous. Yena unobungozi. Amen. Amen. Now he is Saul. USaul. Unahlolisa kereke. Yena bebehluma ezibandla. Vetach. Okumthetho kodwa nayihlolisa azwele mawabo. Yena bebehluma phethe imibhalo. Ayihlolisa asathabe muntu. Yena angasabi muntu. And then he went into the Damascus road. Wahamba lapha eDamascus Road. Remember, this guy kamkhwala enkateni. uNkulunkulu wabona ukuthi le ndoda ngalendlela ngayo. Abathi evangeli. Yena akadingi umuntu ozomshumayelela. Abathi intente. Yena akadingi intende. Wathanda sebenzi. Ufuna uJehova qobo lwakhe. Wayibona le dipitso tse dingwe ne. Yazi Ona sorry, dipitso ka tsela e tshwanetseng. yazi bese kade sibizwe ngendlela ehlukene. Ya ababitso ka tsela e tshwanang. Asibizwa ngendlela efanayo. Ona le dipitso tse dingwe. Kodwa kunemanye imibizo Di ka botsosa. ingakuthusa. Solo rerela family. USaul akashunyelelanga ivangeli. No se lo tsoka ka morerela. Akunamuntu bengathi bengamshumayela. Ka fela Jesu ke morena. Bengathi uJesu inkosi. Namukobonza le kokwa. Hayi bekumhlangana nogogo wakhe. Mulimo bona uNkulunkulu wabona ukuthi lo bathanda. lo udinga mina qobo. Ngikuba amen. Amen. Bathanda. Lo udinga mina. Hayi matsileni. Uma sendleleni Mulimo wetela. uNkulunkulu wamvakashela. Amshamba kana khadima. uNkulunkulu wamshaya ngesulu. Amneafat. Wamhlalisa phansi. Abamutswala lana. Waphinda wamvala namehlo. Arubona boy. Wathi mfana There is a street. kunomgaqo It's called straight. ebizwa ukuthi i-straight. How is what? Amen. There is a street Kunomgaqo that is called straight. obizwa ukuthi u-straight. Saying, Lokho sabayo wena. sihamba Sihamba sidlula ngapha. But the time has come. Wathi isikhathi sesifikile. I am sending you Mina ngiyakuthumela. to a street Ngikuthumela emgaqweni that is called straight. ebizwa ukuthi straight. I think it was dangerous. Uma bengithi bengiyingozi. You must go and read the Bible. Funeka ufunde iBhayibheli How lakho. many must come there for? uNkulunkulu benceda umyehlisa. At the same time, Ngaleso sikhathi uthatha uthapha uthinte indoda ngale. I took my Bible is just an ordinary elder of the
church. abafundi bebandla bathi nje Asimruti. akusumfundisi Mara mlima mutacha. kodwa uNkulunkulu wamthinta Israeli Ananias. igama lakhe uAnanias What about boy? uthi mfana Together, what you are doing? yena lo wenzayo Represent a new teaching. thina siphethe isikho esisha Go to the street constrict. hamba uye emgaqweni obizwa straight There is a man there. kunendoda lapho Tumukwazi macho. ngimfana bethu Kibatala mukaiti. ngifuna ukuthi wena umthile Ananias ulima mutho. wona ukuthi ubani lo muntu Anakusola. uthi usona Ananias awumthathi. uthi Ananias uNkulunkulu mara awumthandi Awumthathi. awumthandi Undrumela ukriminal. ungithumela kwisigebengu Ngiyamuthaba mutho. ngiyamsaba mina lo muntu Ulimuru sitawala kaya. uNkulunkulu uthi ungakhathazeki ngaye Ibhizika yena. mina ngibhizi matasatasa naye Izinto ziyatshentsha. ilo linapila Balelele wethu nye. ibhayibhile oyifuna uliphethe How do you get to the New Testament? uma uya kwi-New Testament More than half ya yona. ingxenye yayo Imwethu ke muthakawo. ibhala ilendoda So ngimuri ibhizika and here. uthi thina sibhizi ngombhalo Alibizi muthu fela. asibizi nonoma ubani Ribiza kakaba. thina sibiza igama Ribizika something else. sibhizi ngeinto Samaya awufika moye. hamba ukofika laphaya I will show you. mina ngizokhomba Afika kwa Biblia. uma ifika lapho ibhayibhile ithi Kuna cabbage. bekuney'nyembezi Then you do macho. ebezihleli emehlweni Yawa on that day. zawa ngalelo langa I changed and eat yena washintsha igama from being Saul lokuba ngusoli to being Paul. abe nguPaul So please your high. ubizo lwakhe I tell you ya high. ayifane yami neyakho Unadima kimudimu kasini. uyanda uNkulunkulu qo So by near his calling, ngokubizwa nje kwakhe who is one agapaha. yena kulula ukuthi yena ngabaphangaazigxatsha aziphakamisa Unakaya kwa him because yena yephezulu ngoba unadima kimudimu. ulandwe uNkulunkulu Kwa him way akanadanga umvangeli now where he is writing today. nasi abhala khona What namhlanje I know of a man. uthi ngiyayazi indoda Akamusho ngeka. amlithi kalibizo What I know of a man. uthi kunendoda engiyaziyo Omulibadile ngomlifta. noNkulunkulu afika mphakamisa What I don't know already. He was in the body angazi ngoba bekesenyameni or he was in the spirit. kodwa bekesemoyeni What I know about this man. kodwa ngiyayazi ngale ndoda After a big revelation, kodwa emva kwesabulo it was very easy for him. kwaba lula ukuthi Akapahama. ukuthi yena angaziphakamisa Kulima bona muri oh. uNkulunkulu wabona ukuthi lo Akaya bodimu. angaya phezulu Uri kulima supply. uNkulunkulu wenza icebo A thorn from a message of Satan ebuya kwisithunywa sikasathane was given to me. yanikezwa kuye Let me stop here and tell you. ngibela kukhuluma Corona ni pain ni tell ukuthi kunemapeyi you. You trouble kare kita sata. sihlukatheza kasathane Marawa ni fake sata. kodwa wena uzindawo usathane haleluya There are other things. kunezinye izinto They are frustrated. zakuhlangahlanganisa How did you uma wena uzibhekile Did you ubona kare ke sata? ubona ngathi usathane But I came to tell. kodwa msawuzomtshela Asipain yoyote. asibuhlungu bonke Kama sata. ebuya kusathane Unalipeni yewe. ubuhlungu Narifiwa. esinikwa Unalipeni yewe. enenike And understand that. And then I engayizama ukawabulaya. ukuthi kunayo Ikubelezi. kulele Ikubelezi. kulele Ikasi wena. Ukawulukisa. Haleluya. Unalipeni teliwe. Kuna kulibuhlungu. Usatuna makamudimu fatso. Kuna ukubonga uNkulunkulu ngazo. Hakale nesitona. Uma engasiyizo. Yabushi. Wakhala wafa. Haleluya. Uri. Kama kana this revelation. Uthi ngenxa yalesambulo. It was going to be easy. Bengekho lula. Uri ke phahame. Ukuthi ngiziphakamise. Let me stop here and tell you this. Sithi ngibela ngumtshela. Uri revelation. Ukuthi isambulo. Yana bangwe goals. Ngesinye isikhathi ingozi. Uthi sana. Uzufundisa. Asana kama mole lesohana na. Akazange waba insizwa. Sibona simukereke. Ngikhulele ebandleni. Revelation. Isambulo. How say trouble me. Uma
Uberekiswa kimdini. Ukusetshenziswa uNkulunkulu. Uberekiswa kimudini. Kana bonke awusina timing. Ngesinye isikhathi umuntu engathi Ukawuwisa. ungamlahla phansi. Kunenye indoda engichaza umfundisi. this morning. Ngikhulume ngayo kuThobela FM namhlanje. Igama lakhe Elijah. Elijah the prophet. Elijah prophet. The ministry of Elijah. Inkonzo kaElijah. Ufela uNkulunkulu matha. Uphelele entabeni. Asibona mina thaba. Umengathi ugibela intaba. Ayikuna tutsi. iBhayibheli lithi bekahlele. Prophet abapha. Ehlele nabaprofethi 450 yabo. abayi-450. Aliwa. Eyedwa. Aramabona are. Wathi kubo. Are kisasekhale. Wathi lethani isihlabelo. Ribona wena mudimo ophila njiwa ma. Sibone ukuthi uNkulunkulu ophilayo That kababa. is the top. La kulapha The entabeni. ministry of Elijah. Kulawo inkonzo kaElijah. You know the scripture. Yena yazi In imibhalo. the Bible bakisamethi. iBhayibheli lithi baletha amanzi. Bathela. Bathe. Kasino bathela. Bengathi ugalela. Elijah. Elijah. Akhweleka. Wamemeza wathi. Murena I know you. uNkulunkulu ngiyakwazi. Urwena wonguzwa. Ukuthi wena ngiyangizwa. Kanye urabe. Uma ngikhuleka. Mulu wathewa. Umlilo wehla. From heaven. Wehla kuye ezulwini. Wachisa sikale. Yena wavuthisa. But go and read Elijah. Kodwa hamba uyofunda uElijah. Kasino wachisa sikale. Ubengathi ukuvuthisa. Abaprofeta babhale. Abaprofethi abakabhali. Bayikhaba bayibulala. Bayazibulala. Khatama yabo. Umehamba lapho. Ululanga the tree. Yena uhlala phansi kwesihlahla. Alimurema. Uthi Nkosi. Kinakiliwa. Yimi ngedwa. Njani? We won. Uwedwa. Are one. Wathi Nkosi ngingedwa. Omberekisamo. Omsebenzisayo. Ibile. Ema profeta bamakhwite. Nabaprofethi abaningi sebefile. Kusese nakiliwa. Sele mina ngedwa. Ulibona bona Elijah. uNkulunkulu wathi ngeElijah. Ukarara kaphelana. Ngathi mina sesiyajwayelana. Ukarara kaphelana. Ngathi mina nawe sesiyajwayelana. Ndimo. Uthi uNkulunkulu Sakutomo one. osebenzisa umuntu oyedwa. Wena ucaba ukuthi uNkulunkulu osebenzisa umuntu oyedwa. Athi bona ke. Awukho wedwa. Nginamakhulu. Wena ukhathele. Hayi phuma uhambe uyophuza. Kunomfana. Obizwa uElisha. Ngishintsha lekugcineni. Wena hamba. Because unanawiwa. Wawucaba ukuthi wena. I came to tell you. Ngize ukuzokutshela. Outside Tokome. Ukuba ungazinakekeli. Yazifundisa. The better part of my life, Yazi ingxenye enhle yempilo yomfundisi. I am in the police. Umfundisi usemaphoyiseni. It's only working at 23 years. Ungene lapha na 23. So protocol is a big. I-protocol uyiqonda number 1. And the ranks. And nokuhamba kwayo nohlelo lwayo. I didn't listen to the router. Bengezifundisa. So I know who is senior to me. Ngiyazi ubani omkhulu kimi. I know who is junior to me. Ngiyazi ubani omncane kimi. But sometimes in the church, Ngesinye isikhathi emandleni. I get some more conference. Bengihamba la kumankomfa. I think I have some. Angicekeli phansi. Nginokubheka inceku zikaNkulunkulu. Especially about the fathers. Laba bathi bangabobaba. No. What is a lady fathers? Laba akusabo baba laba. What do you mean? Laba uNkulunkuluwana. Lo yena ufika esigabeni sokuthi abe ubaba. Manje sekuwuye uJesu. It's dangerous. Kuyingozi. Kunabanye abantu. Nabanye uNkulunkulu wawasebenzisa. Abantu babatshela hayi uNkulunkulu akusebenzisa. Yena washintsha ukusebenza uNkulunkulu. Ngoba yena uNkulunkulu. Jesus. Every time I'm there, Yena njalo mina khuluma. uNkulunkulu. asana voice here. Yena akasakwazi ukuzikhulumela. Khuluma uNkulunkulu njalo. Akakutshela ukuthi wena esogwini. Kunabantu abahlabeleli. Sawa sakala
uses. Nathi uNkulunkulu usebenzisile. Hayi ya. Asabona ukuthi moya nami. Asikwazi ukuhamba manje. He is exalted. Yena uphakanyisiwe. David habuwa. uDavide belebume. I want you to listen to me. Funa ukizwa. Hasuna abraya Goliath. Uma mkadubula lo Goliath. Ukuzo awulanya Goliath. Uma mkadubula lo Goliath. Habuwa. Uma esebebume. Balili. iBhayibheli lithi Basadi. abesifazane Barimaya nabari. bathi kuye. Lili. Alala. Davida. uDavide Awulanya likiti talikiti. ubulala ikhulwane. Baramutomo bani. Umuntu oyi-1 Alikiti talikiti. bathi inkulungwane. But thank God. Kodwa sibona uNkulunkulu. How can I Davida nena? Uma ungabheki uDavide la, Utabona utraputi. uyabona ukuthi uhambe Anale thorn. enefa. Ekubahambe. Amen. A thorn bazalwane. Iva bazalwane. Is painful. Ibuhlungu. When I thorn. Kodwa iva Yathusa. iyasiza. Yawusa. Iyabuyisa. Ona urejiskaba kakodi. Ukuthi ngingaziphakamisi. I was given a thorn. Mina nganikezwa ifa. Really set the beat. Ukuthi lingihlalise phansi. Only for 3 years. Uthi iminyaka emithathu. Kansi the minister. Ngangibane ngishumayela. Kia halikerede. Ngiyangekho amabandla. I have got this thorn. Nginalefa lendlela. Ngitsikira mudimukiri. Ngishukela uNkulunkulu ngithi Itlose. suze Nkosi. uNkulunkulu uthi hayi. Akitlose. Ngiyisusa. Ithi uthola ukuthi uNkulunkulu usebenza njani. Usebenza ngendlela yakhe. Kunenye indoda iyakukhaza. Igama lakhe uMose. uNkulunkulu uyamlanda ukuthi ndoda sibabili funa ukuthi sizwane. Gijimela laphaya ufike utshela uFaro ukuthi khulula labantu labo. Khulula labantu. Umusho uMose uthi uNkulunkulu uzothubana. Ume emagameni. Mtshele nje ukuthi I am who I am. mina nginguye onguye. Amen. Ngithanda ukukhulisa uNgcobo. Uzozuzwa umnandi wekhuluma ngaye. I am who I am. Umusho uMose wathi hayibo. Nayi ithuba. Ngiyahamba ngiyalapha. Kodwa silungise okuthile. Wena uqondile ukuthi lesikhathi ungibumba. Wena wona ngilungise ilwimi lakho. Uthi noma uyangithuma asilungise la ilwimi. Hallelujah. Amen. Wanruma. Uyangithuma. Irikapilanyana. Ngithi ngokushesha. Kimzamayeleke thorn. Mina ngihamba nefa. Hangiri kiyabulela. Ngithi siyakhuluma. Kiyahaka. Ngiyanakamela. Mara wena umdini. Kodwa uNkulunkulu Alilungise kabila. asilungise ngokushesha. Uyabona. uNkulunkulu wathi Akibarekilalo. uyabisha njalo. Waya. Uyaya. Onakwa. Uyaya le. Mana alilungisi. Kodwa silungise. Mutushu. Hayi ndoda. Uhona ubulela. Uyakwazi ukukhuluma. Uyawuthusa. Uzokusiza. You need a thorn. Wakunika ini. You need a thorn. Wakunika ini. You need a thorn. Wakunika ini. Enda manye uthaba. Yekubone. You need a thorn. Enda ubuza. Uri hey. Umbona mzalwane monna. Umbona umzalwane Akena ko family. engene emndenini Osebaba kwami. lesi roba roba Usebona. usindiswe Usitole bikhaya. usindiswe lelikhathuba Sengisiwe monna. uphulisizwe Anginetshopo sinoba kwami. akawaphuza amanzi asiswara roba Akamusikele. akamusha amazinga Uma akhona. uphuza i-alcohol. Hallelujah. Amen. Uma akhona. Uphuza i-alcohol Still. ethulile nje esezothile.
Mengena. Bathi sibele umdado bawo uyeza. Bengabona abahlangene. Wabona ukuthi sebehlangene. Uyama. Emva kwesihlahla. Ithi bakushoya umcingo bathi ukuphi. Umengena. Ungene ungaxa ibheke. Ehamba esibungcwele. Amen. Bebethi sawubona uthi hallelujah. You're too high. There's no wrong. Yes, see. You need a thought. Amen. You need a thought. The man is telling us about. You need money to marry. Hallelujah. Because when I'm weak, it's not that I'm strong. Because I sin now, there is someone. No celebrate that. 25 years. The worship set. One of the things they will celebrate that. Amen. What is that? One of the things they will celebrate. How many man please? Christina. When that never will go mama. No and how many people mama please? That's what is it Tagaza. Tagaza. Let it group.
Bengisuka lapho 1991 1991 ngiya kwaMaskrala Maskrala ujoyina amaphoyisa ejoyina amaphoyisa. ngithole into okuyibona Into ebengafuna ukuyibona ile kamoto sokulaka esesandleni sami isithule lokuyisibhamu. ngifike kwethu Hayi bengakhona ukulima. ngikuthi akubani sinyetha nako Besile lapho bamchithela isikhathi. basarifi man Bangabaniki hale thumisa ngoba bazigadile bendubula lapha basigadile. kana bana letswana no Bathi hayi kiyeme tsore kitso mshimana hayi kumele ukuthi ngiphume. isikhokhe Hayi hayi ubedubule into engahambi la. Mawudubule lapha Maskrala babekumuntu. Bayabhala lo wamuntu. Ambheke. Bengizokhipha inhliziyo wena. Adubule. Ajabulele isibhamu. Kumele nje ukuthi ngiphume. Basinikeza i-weekend off. Bathi hamba la. Where's this? Mama efuna nje sivele. My friend who's normal, I didn't know. Ngihamba lo mngani wami ongasekho. Umfundisi udlalela amadayisi. Bengahluphi umuntu bedlala amadayisi. Ngifuna ukudlala amadayisi. Ngathi bengafuna ukudlala SMS. Sayela uMapitshana. Afike wami. Abona bewalahle. Bengafuna ukuwina nje. Bengafuna nje ukususa. Ngathi mfowethu suka walahlela awabamba bekeguquya phansi ngayenza uqiniseko isikimba lesi babona isibhamu ngayenza isiqiniseko ukuthi isibhamu siyabonakala wasishaya lesi sikhathi bayasaba babona bamsunduze. Amen. Kumele ukuthi ngiphume ngize ngizosebenzisa 2 weeks before the celebration. amaviki amabili before siphuma bathi wozala What administration go? administration board bakufika lapho bathi wena wazi wakhala bathi awuyindawo bathi isibabu uyobafundisa ukhalisa awuyobafundisa asikuphi semsebenzini wakho wahamba aphela umnyaka wezomunye ubaba umfundisi wathi wena wena ufundani kwabisa yena lo yena ngapha wakuthwala wakisa ne-10 bekufika le wangena wathi nawo isikolo seyibhayibhile kuphi incwadi ngiyaphiwa laphansi bathi umfundi wami usitheli uye
morning. Athi ndoda manje Wena ubangathi. wena uzofunda lokho. Amen. Amen. Mamela bathu. Mamelanga bathathu. Today. Namhlanje Akekela labantu lekinalabona. ngibheka laba bendawo. Bale baliswe. Laba beziphethe. More than half. Laba ingxenye yabo. Batsamayile. Abasekho. Nana babona ingekenzona. Babulele yiso. Hallelujah. Mina. Ngifika muzwa. Ngizwe. Ah! Ngifika muzwa. Ngifika muzwa. Hallelujah. Ngifika muzwa. Sanga kama mshimanyana. Akazange abayinsizwa. Rundi raitu. Mfundisi yonke indlela. The day nabamothenga amasabala bahawu ngilungu. Lelanga bemodela nabantu bakho. Every day. Awukhona. My mother was crying Uhambe ekhaya. because ebantwini kamara bakhalani. Ngoba abantu abadala. Give 20 something years. Yini abadingisa mpilo. Nikacheko today. Namhlanje. But wale they never ordained. Labantu abazange bawo. Mwana waonekana nini? Umntwana olingana nami. Hallelujah. Hallelujah. Hadi nikacheko. Bengithi ngiyajayiva. Kasali hadi nikacheko nginothithisa. Holy. Sanga kasaka. Azange ngizazi. Imposo zakaka ufek. Inkinga amaphutha wangoku. Iphelete mo. Aphelele. I came to tell you. Kodwa ngizokutshela. I thank God Ngakubona for the fall. Kwameva. People love me. Amen. I thank God Ngakubona for the fall. Kwameva. Because I never see your love. Somebody not believe you. Don't walk away the street. What do you call those? For that reason. I cannot be proud. I need to thank fast. I'm proud. In my weakness. Does that see? Don't let people ngizomtshela imfihlo namhlanje. when I started singing, Mangiqala ukuhlabelela Soli Mashalo, usole bahlanga a friend of mine, ingadi bamfundisi said, my friend, bathi mngani when I was falling about there, kunabanye abantu bebethi bebehlabelela but my feelings about it, abantu bagcina bathi abafundisi I kodwa kusabafundisi don't know when. kodwa wena Deep umfundisi qala before open. bese kuze umhlabelela. So don't allow to walk there. Ungavumele into yokuhlabelela Uphakamisa ukuthi iphakamise wale balabantu. wakhohlwa abantu Awungibabile la uNkulunkulu ababizele bona. That's why I'm going to fast. Ngesinye isikhathi mina ngihlanganisa unkosikazi wami. Last week in the local Sun City. Last week bese Sun City. Half of the public here in the Moko in Kira and Travel Life. Bayo uThabo besemotweni ngishumayela ithobela abantu. Abantu balele ngamashida amhlophe. Baya kuquka eSun City. Mina ngiyabemeza. Have you tried? Benzeke. So, Ngithi vuka. the breakfast. Sihamba siyodla ukudla kwasekuseni. Breakfast that they need. Igcwele naye laphaya. Siyama yamabili. Thatha amaqanda amabili. Uyazamazi. Bosivile bayelezi. Abasivile basigidimile. Asenzazinali omlete kanje. Asilanga la omlet. Utsiya point. Uthatha amaqanda amabili. Wazali kishalezi. Yasigijimele. Wazali sana no Eric. Uzogijimela ko-Erika. Angeleke kwa mkhoma. Beyinkonzo beyiphuma bayamdonsa. Abangabanhlanzeza. Bayanesikhathi bahlanzela. But that tells me Kodwa ngitshela ukuthi what ehla you cannot be awukwazi ukuba higher than the people. phezulu kudlula abantu. Ukarela. Ungameleza ishukuma. Chicago. Ungashisa. You are no fool. Buya la. Hallelujah. Greek. Kodwa amaGriki Greek but back in the days, lapho ensukwini zakudala a Greek emperor. uma uGreek empire Ake akatswa wangaphuma aya to another country waya kwenye country or to another nation. or waya kwesinye isizwe Afika I conquer. yena wafika wayinqoba Wabashaya. wabashaya Abula ya mbangu wabulala zabulala nenkosi yakho Abuwa. umebuya Basali baba Greek.
babiza igama lakhe bathi wena unqobi wena ubafenze angena ngomuzi babeke nje i-red carpet kodwa abafundi bememeza kanje la phezu kwehashe lakhe bambeka le-slave lesicaba umsebenzi wakhe kuthi bonke la bememeza bathi wena unqobi yena yamhlebela uthi khumbula wena useyindoda nje bememeza wena unqobi wena uyanqoba wena usewumuntu nje. Nothing special about it. Ayikho into ekhazikhazi. You need a slave. Wena uyasidinga isaka Sesingakukhumbuza. esokukhumbuza ukuthi you're still an ordinary thing. useseyindoda. Feel like the ministry of men. La kwinkonzo Feel like the father, but be the father. bakhuluma ngabantu ababobaba. Akabuza like 3 ukuthi wena ubani. Kathathu. What is your name again? Ubani lakho futhi? Pastor Sithole. Pastor Sithole. From where? Ubuya. No, Pastor Masoto. Mina ngilofundisa Masoto. Aguquka yini? Beke yemule abantu babusele ngasemuva. That's why sisi. Kungakho How can check? uma ungambheka How much I can know? umuntu ezala Arena bamusetse morago. washumela Bamphula tata. bemsula Asabuwa. akaze umbone Ngeke ngaselebuze ngimbiza by mistake. ngitshela ukuthi Ngayakuphumula. mina mfundisi ngiyazisula In fact, nani libhalisa kanye mayini umlibwana. mina lapha phela ngiyakwazi ukuthi Ngizaka. awami Wakatamo. ungizala Wena nto snacks. wenza into eziphume eceleni Awusetse. umuntu ema Ngiyakuzwa. angeke uphishe Those are all Jaffa. All our people speak. Like that. iviki Kulona umuntu. engezolungela Lena sakitake nalabite ko baba. bengingabizwanga yini Lesana ngizongora umuntu sesikhathi. besilapha ngaphansi Awubandela kumze baba kwa Kitros Christina nalite. akazi noma uKhristina bekekhona Yo nendo umvenda. lo mama umama umfeni Unalile for 2 hours. ushumele 2 hours Athi baba kana somophela. abantu balele phansi akabizwanga yini kubizo yelabo mama bathi mfundisi wazizobona bekufika labantu balele phansi thende umprofethi mbizile ngesonto yodlula kuphi abantu belele la phansi zonyathela abantu mina ngoba ngiyakhohlwa bathi nginyathela abantu uya mzalwane uthi uPaul mina ngikwazi ukuthi ngikhukhumezwa le ebuthakathakeni bami Because it's not me. ngoba kusiyimi akithi wambile loya baba leyo ngelinye ilanga uyabuya By the way, aya you said you are who? kodwa wani She told me. Sithole From who? ubuya ukhohlwe wena ukhohlwe wena nomfundisi wakho aha ayenza kwenzani uhlangane naye ebuvuka ncegu kana makhohlwe uhamba nabantu okwesithathu leyo mbuzi
speaking. Maybe no one say the word. The tower is speaking. You're too far. I told people Sisi can do the fast. Give. When you prophesied. That's not you. But every time you talk, you prophesy. Amen. That's number one. God. Number two. Always me. When I almost prophet, You're not a prophet. does not mean God cannot use you. I need you to prophesy. God can use anybody to prophesy. Everybody, oh, maybe the next house will come out. When every time I'm going to prophesy, people in the schools, they speculate about this law. How can you they speculate about because what? It doesn't matter. What matters the God. Remember, you're still ordinary. In the family, you're still ordinary. What's what you're when you're weak, is that you're strong. You're so hard. Sorry. I said, sorry. Sorry. Wena ukuthi uxolise. Sorry. Ukuthi uxolise. Abantu wena udabuke ngaphakathi. Nithi ngiyaxolisa kuwe. Wena uhamba ngeenyawo. Mina ngihamba nge-X4. Oh, no. Hayi cabanga kahle. Mina ngumfundisi wobishop wase-worship center. Angeke ngixolise kuwe. Kude. Abanye. Thank you. Siyabonga. Bonke wena. Ngeke. Mina ngiyeza ngephasi. Mina ngihlala la. Kodwa ekhaya kusezulwini. Hayi bo. Uyi. Asukele esibhedlela yami.
We thank you for the thorn in the flesh. The Khalilwe. Baraharatama. The Khalilwe. It's like Paul of the old warrior. Remove this form. But Lord, you said, in our weakness, we are strong. Because it's you in us, you and empty. Thank you, Marie. What a happy you used us greatly, but your hand was greatly because of our heart. We thank you, Father. For in your hands, we are safe. You are the power, you are the water, but the boots within your heart. Let's surrender right. For exalting ourselves beyond everyone else. Thank you for bringing us down. In Jesus' name, amen and amen. Jesus.